Makhosi amakhulu, nginamukele futhi kwiKhanyisani TV. Igama lami ngumkhulu-Mbanjwa. Isihloko sethu namhlanje sikhuluma ngokuthi yini indiki. Abantu abaningi indiki bake bathi imimoya oyihabula ngaphandle engahlobene nawe, kodwa leyo mimoya isuke ibona isimo ozaleke ngaso nesimo senhliziyo yakho ongathi wena umuntu ongabalungiselela. Ngokwami-ke engakutshela abantu bakithi ukuthi indiki kusuke kwabantu bakini abahamba ey'ngozini, abashona emgaqweni imizimba yadliwa izinja, abanye abafele kuy'mayini. Uthole ukuthi izinto zabo abazange benzelwe ngendlela ekufanele kwenziwe ngayo umuntu uma ehanjiswa eya kwelamathongo. Le mimoya ike ihlale ibheke isizukulwane ekuyisona engakwazi isisize ukuthi ilungise, igeze, ihlambulule mase iyahamba ishiye umuntu aphile impilo yakhe. Kuye kwenzeke-ke uthole ukuthi unendiki for ulihlambulule kuphela, for ubageze kuphela bomkhulu, ngoba indiki it's a masculine spirit, umoya womuntu wesilisa, wabantu besilisa. Lifuna ukuthi uligeze indiki, ulihlambulule, ulinike igobongo lalo okuwukudla nensipho yabantu abadala. Ekuligezeni like likuyeke mase liyahamba. Mawukuthi kumdiki kukhona isipho esikhona, kambe yindawo, kambe isithunywa noma yini engaphakathi kuwena, isipho abaphathise sona, then leso sithunywa siyaziveza siqubuke. Uma ungekho lutho uyaqhubeka udlule eceleni. Ubungozi-ke manje ngento ethiwa yindiki ingoba wonke umuntu isikhathi esiningi mezalwa umuntu oyisangoma noma iyinyanga, le mimoya ihambe imhluphe. Kwesinye isikhathi uma umuntu uzalwe wembethe, ngoba umuntu osuke ufumbethe, kukancane le mimoya ingakuhluphi. Akusho ukuthi mase unale mimoya fanele uhambe uyothwasa. Ubungozi manje bukhona ngoba sekwaba khona amabhizinisi, abantu sebefaka imithi enjengephakama, ovuka, bafaka imithi eminingi ejulile engafanele ngabayifaka, ngabanika umuntu indiki eli-clean, indawo eli-clean nenoni eli-clean, ithongo likhulumele lona ukuthi lifunani. Ubungozi manje abantu sebefakwe ephehlweni ngenxa yendiki. Makhosi amakhulu, indiki into elungiswa ekhaya, amagobongo into elungiswa ekhaya. Yebo, bakhona abalaphi bendabuko abangakulungisela, abanalo igunya lokulungisela. Ngenxa yobungozi nobugebengu osaba khona nolwazi ukuthi alisekho kubantu abasilaphayo lokuthi bahlanganise izimpande, ngoba khona impande ongayithaki noma kanjani, angilinganisi nje uhlunguhlungu, awuvuyi ingozi, uyayivula inhlanhla kodwa awufaka kakhulu eyivala. Indiki libhedaphi, liyayishaya imali, liyakuxabanisa nomuntu wakho, uzibone ulala nabantu besilisa, ulala nomuntu wesimame, indiki. Omunye athi ngizibone ngibatha nobaba wami. Abantu abadala bayakhuluma bathi la emzimbeni wakho sidinga usizo kuwena. Isikhathi esiningi baye bafuna ukugezwa mase beshaye lo muntu nezipho bahambe. Indiki liyingozi, liyakwazi ukujaha ngesikhali, likuvusela amacala emsebenzini. Libi ngaloko kakhulu azindiki. Makhosi amakhulu, angingabi mude, uma udinga usizo mayelana nendiki, sifonele ku-081 380 4198. Okubuhlungu uma kuyindiki lesikhali noma elejele liyabulala. Elinye likubanga ukuthi ungazi ukuhlala nomuntu wesilisa, ngoba kukhona abantu besimame abahleli nje bambethwa amakhehla adinga ukulungiselela. Izinto zokuthanda zihambe, sebenzisa umuthi, usebenze njenge-energy drink uphele manje ngoba unika abantu abadala imithi engahambisani nabo. Ngeke umnike umuntu iyogathi ongayidli iyogathi. Makhosi amakhulu, igama lami ngumkhulu-Mbanjwa. Subscribe mawusamusha le channel, kwesokhuluma ngabanzi ngokuzayo. Makhosi amakhulu.